Wayisusa uzoyimela. Lolu uhlobo lohlelo olutholakala ezinkundleni zokuxhumana. Lolu uhlobo lwenkulumo-mpendulwano oluqoshwa abantwanyana abasakhula. Lolu hlelo baqale nalo phansi banyuka nalo. Lento bayiqalisa bedlala lo mdlalo sebeze baphumelela. Angazi ngalichaza kanjani, alichazeki, kodwa uma ulibuka kwenzeki kungachazeki. Khona manje sizobe sesisebenzisa isabizwana sokukhomba, sesibakhomba, sesithi yibo labaya ebedlala nabo la asebephila leya mpilo leyaya. Ziningi izinto asebebhekene nazo, ziningi izinto ababhekene nazo, ziningi izinto abasazobhekana nazo. Kepha lokho akuchazile ukuthi bayeke ukuzama. Mina ngiyasiqhenya ngabo, ngiyazigqaja ngani, ngiyanethembisa nizophumelela. Kufanele sihlale ethembeni ngoba kuthiwa liyakha kalibulali. Baningi abagxekayo kanti bayingcosana abancumayo. Kepha abagxekayo basinikeza umfutho wokuthi senze kangcono kunakuqala. Mina ngiyasiqhenya ngani, kodwa-ke nihlale nazi ukuthi wayisusa uzoyimela. Bayamukela Mthabela.